Bengeke ngasho ukuthi ke iyaphithizela la eMzansi, kuphithizela into ongayazi. KZN nje iyonke. Kodwa nje angithi eMzansi ngoba neGoli liyathinteka nePitoli liyathinteka. Indawo eziningi ziyathinteka. Kuyaphithizela nje into ongayazi. Yinapho Mgibe lana abalwa nabantu. Yabona nje kushubile kodwa ke phela nabantu ke nami ngiyasho nje. Kodwa nje abantu bayinkinga boy, bayinkinga abantu. Vele so umuntu obonayo ukuthi hawu ayikho indaba yalo muntu. Yabo lo muntu engizolwa naye la. Hayi. Badlale ngami kwangempela. Bekumele benginike umuntu engizolwa naye. Lo akusuye sidalo kodwa ke akunankinga ke. Abantu ke bayalwa nje yabo. Yabona nje ngesemina ngelo mla ngiwilo umuntu lo bebuza cause impilo yami iqala kubona ke lo muntu ukuthi ke othi ke kumgibe uyakhomenta kubafu ngabafu lo commentayo uthi ke kumgibe ngeke azayendawo nempilo. Futhi angazi ngoba enjani futhi phela uyasho kumgibe ukuthi yena futhi ufela ukuthi uncoma ukhosana ukuthi ukhosani uthenga imoto noma uyaphumelela ke ngezinto mabebona bona. So inkinga iqala khona ke lapho ukuthi ke useke wancoma kanti futhi lo umlandeli lo umlandeli uyegqokama mangibheka umlandeli kaSK ngendlela nje ekugiyana ngakhona ngumlandeli nami ngangabe ngisaphawula interview somgibe ushaya nje cha uphumelele umgibe uphumelele impela makuthi okwakhe ngempela uphumelele indoda ephumelele futhi wakhe kahle kwakhe emakhaya. Hayi zizwele nayi video ngizomfakela nje nayi video. Ungakhohlwa ukusubscribe ucomment ulike sengizwe nje wakho umbono nami mawuthi ubungakwazi lokho impela mina ngizokulandela ukuthi nje ubungazilutho ngamabhengi ngeza kithi zaKwaZulu ngizokulandela ke zona nami ngiyilanda kubantu lo zonke nje lezi ndaba eziningi ngizobe ngiyiphethe ngizithola kuleli page leli okuthiwa izingole zikaMaskandi lisalisha lisanda kuba khona nje. Hayi azikho ingekho lapha. Angiyazi le ntatheli ukuthi ithathaphi lezi ndawo engaka mina noma impela ukuthi imedia company enkulu siyakhala bafuthu. Ungakhohlwa ukusubscribe like and comment bafuthu ngizwe ukuthi uthini umbono wenu nathi ke video nganimoshela isikhathi. Awu thini lempisi msala ithi ngakuyendawo ngempilo. Hayi khohla baba vele mfowethu la khona njengamanje angikho happy vele yabona because ngiyafisa ukwandisa ama parking ekhaya abe maningi yabona kanti futhi nana wempilo futhi right mfethu kodwa ke mfethu imake baba bengicela mfethu ungivezele nawe lokho nami enginakho understand ukuthi ikuphi inkinga iphutha lami kwaba noma ukhuzani phela mina yabona. So wena ke ukuphike ngempilo wena hayi ngibuza wena mawuthi mina angeke ngize ngiyendawo isifayini ke vele ke amnohwe ke isifayini ke wena ke nawe ngicela kwenzela ivideo nje ungitshengise la ukhona mina ngilana ke okwamanje ngilapha ke mina isifayini ngilapha ke mina ngahlanhla yami le encane leya zo2 zinana ama disk zithelile ziyahamba ngayiqhuba zo2 ibhegoli manje wena ke kuphi Nkosi yami yanganikele nomona mina umuntu benza kahle ngiyamncoma ukuze uNkulunkulu angibusise anginamona mina ifana emsana.